umama mhlawumbe chaza mfethu qeda. So ngithi wena abafazi uyabasha noma cha? Usho ukuthini ukuthi abafazi ngabani? No, ngisho omamasi. Uyabona? Uthi uyayithola noma uyahamba uyothenga lapha echicken. Hayi. Akona isikhathi sokuxakeka siba khona mfethu yabo. Kodwa ke angazi ngithi ngithenga ngike ngathenga noma ukwenza njani. Masuxakekile nawe uyazi ukuthi ngiyazi nonke mina. So wena kunalapho uthi wena mase uxakekile uyakhona ukuthi uyazi ukuthi lo mntana uzokushayisa vele noma uxakekile. Phela hayi njalo kwesinye isikhathi uyabhampa nje. Uyibona ukuthi manje enye indlela esekho. Mfethu mina enye indlela esekho sekuyokhama. Mina ndoda ngiyazi umbhebheni ndoda. Indoda emoto. Ngoba ngane video yakho ukunzimelezo ku podcast yazi. Ngiyazi khona i-awuthi kanje ndoda. Khona lo mjitsa lo ombiza ngonkundla ka Facebook. Lo mjitsa ndoda ushaya i-video nje efeba ku Facebook. Phezulu kokela. Posta baba. Posta.